abanye bathi ngenzwa ngamaheme ukuzithanda wena ngoba unesenzo abazi ukuthi kunalento evutha ngaphakathi engitshela ukuthi uyena ngisho noma impela anginayo imali somthanda kuze kube yababuka bashiswa imali dali bakuhlela ngemali abazi uthando lwethu hayi mama luyindawo dali yabela imali kodwa mina ngiyindawo mina ngiyohlala nawe good and bad times ethi wena wanemali badlalisa ukhazikhazi bathembisa Dubai ngoba mina anginayo imali ngikunika lokhu uthando lwami ngoba uthando ludlula imali lalo thando lwethu lunamandla thando lwethu ludlula imali ngisho noma nginayo imali emina naye